Ushe
Linda verse 13. Abangazalwanga ngagazi nantando yenyama. Yes. Nantando yendoda. Kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Awuyifunde ngesilungu ke manje. Will of the flesh, not of the will of man, but of God. Amen. Abangazalwanga ngentando yegazi neyenyama kodwa bazalwa uNkulunkulu. Amen. Isaiah 7 verse 55. Isaiah 7 verse 55. Hallelujah. Put one bazalwa. Isaiah 7 verse 55. Egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini wabona inkazimulo kaNkulunkulu. Bazalwane. Hallelujah. Egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini wayibona inkazimulo kaNkulunkulu. Yes, qhubeka. NoJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. NoJesu ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Izwi lenkosi libandla lonke lithi amen. Amen. Vala amaBhayibheli. Izwi lenkosi. Izolo bazalwane, izolo I had to pray. Bakumajola, I had to pray izolo mangifika ukuthi inkosi ngisavuka ekuseni ngiyosebenza. Because lento ngilokungiphume nawo la endlini. The glory of God was too much yesterday. Yeah, it was too much. It was too much. Usame ngathi bebengekho ke bonke labantu. Hallelujah. Ithi kazimulo kaJehova ibinamandla. Amen. Ibonakala ngamehlo. Amen. Yazi izolo ngiqinisekile ukube kukhona umuntu obehlezi kwi-wheelchair lesosuku. Hallelujah. Ube bekukhona umuntu ongabone lesovuleka amehlo. Jesus. Because the glory of God was too much. Yesterday I spoke about a level of the glory which is called a Shekinah glory. Amen. Which means a already manifested glory inkazimulo engasaqashile inkazimulo evesiwe. Amen. Ngishoda no-amen namhlanje amen. Hallelujah. Inkazimulo eveziwe ngamanye amagama uNkulunkulu ufaka ibandla kwi-dimension la ibandla lizohamba noNkulunkulu eyi-visible God. uNkulunkulu ubonakala. Hallelujah. Khona mistake ngoni, khona mistake yenziwa nguMoses wayithola lento. Wathi seyitholile inkazimulo, glory to Jesus. uNkulunkulu wamkhazimulisa uMoses. Maqeda ukumkhazimulisa mefika phakathi kwabantu. Bathi hayi Mose awubhekeki manje, awubhekeki ngoba umuntu osesenkazimulo nomuntu onenkazimulo akabhekeki. Hallelujah. Awubhekeki ethi iBhayibheli wafaka iveyili emehlweni noma ebusweni bakhe. Lalela lithi iBhayibheli ngenxa yaleyo veyili uIsrayeli wamislideka ngoba kakwazanga ukubona ukuphetha kwethu. Hallelujah. Ngenxa yeveyili. Uma usufunda incwadi yaseKorinto uthi uPawula leya veyili eyayisemehlweni kaMoses yadlulela ku-Israyeli namanje. Namanje bayamkhonza uNkulunkulu kodwa kusekhona iveyili. Athi-ke thina safani nabo ngoba thina sesaphendukela kuKristu. Athi njengoba sesaphendukela kuKristu sesifana nabantu abayibuka esibukweni kazimulo. Awu bazalwane, sesifana nabantu abadala bazalwane.
abayibuke esibukweni manje inkazimulo sakhuli ngayo kodwa isimpilo njengamanje inkazimulo sihamba namangena eteksini ngena nami uma ngena ebhavini ubuze ungena kwishawa uvele ufikelwe ingoma uhlabelele ingoma uze ushwaqa unele kushintsha i-atmosphere kungekho bed kungekho worship team kodwa kuwuwe kuphela unikezwe ingoma moya ogcwele kushintsha i-atmosphere eshaweni yingoba le nkazimulo akuseyona indawo esiya kuyo kodwa iseyindawo esiphila kuyo ngoba imizimba yethu isiyithwele inkazimulo sesiyithabanekeli elihambayo elithwele inkazimulo kaSomandla. Sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane. So asisafani no-Israyeli owahamba engakuboni ukuphetha kwendaba ngenxa yokuthi the glory was veiled by Moses. Oh, amen. Amen. So that is why it's a manifested glory, which is it is a presence of God. Every Amen. Amen. Yeah. It's a presence of God. Every amen. But no, it's not just a presence of God that is visible. It is also a power. Amen. Amen. Oh God. So it is also a power that is within man. Hallelujah. The kind of power that resurrects. Yabona bathi jumbani ngimazi yena namandla okuvuswa. Amen. Akamasaba nohlobo lwamandla oluvusa. Amen. Ifika lenkazimulo kukhona izinto zakhe ezathathwa abaphakathi. Kukhona izinto zakhe ezathathwa abantu abakuzondayo. Mike yafika inkazimulo kusho ukuthi sekufika amandla avusa. Hallelujah. It is a power that resurrects. It is a power that does not only resurrect, also delivers. Yingakho awukwazi ukuba namadimoni usutholela manje. Hallelujah. It is a power that delivers. Number 3, it is a power that overcomes. Amen. Ngizamnamulula le ndaba yenkazimulo eveziwe njalo. It is a power that overcomes. Sanibonani bazalwane. Yingakho wena ubizwa ngomthakathi ngoba kudala bekujijela izinto abakujijela ngazo zivele zibuyele kubanikazi bazo. Ngoba uhamba nenkazimulo, inkazimulo kaJehova iyanqoba, inqobe enqobile le iyanqoba. Nikhona bazalwane bathi bekujijela ngomthokoloshe bafike bebhabhe babuyele kubo. No one to Samson wathi bethandaza wathi Nkosi awunike kube kanye ukuze ngiyibhidiselele kulamafilisti ngoba lenkazimulo uhlobo lwamandla oluqobayo. Uhlobo lwamandla ungaphinde usabe usaba abathakathi lento isaba iyakusaba. Angizophinda ungaphinde usabe ama-devil worshipper lento isaba iyakusaba. Nikhona bazalwane, ngiyamemezela uNkulunkulu uvusa amagoha la, uNkulunkulu uvusa oDalimede, uNkulunkulu uvusa abantu abazothi make baguqa ngo-12 ebusuku bathi ababa izulu vele libabheke kube ukufa ey'theni zabo ngoba namandla yanqoba. It is not only power that overcomes, it is also a power that transforms. Amen. It is a power that transforms. Amen. You know, yekubhalwe eBhayibheli ethi le nkazimulo yalinga inkulu kakhulu. Inkulu kakhulu. Ngoba le
emandleni. Uthi uPawulu amefundisa ibandla. Uthi the kingdom of God is not about talk. It is not about speech. Umbuso kaNkulunkulu awuyingamazwi. Unethule bazalwane. Uthi awuyingani bazalwane? Bese uya ngamandla. Hallelujah. Yebo into ezokumangaza. Uyabona uzokuyelwa amandla kwezesimanga. Yebo. Yingakho umbhalo weBhayibheli uma lapha yalabagayi ingakakhulumwa eyenkazimulo yale uqala kuJehova yelami isiliva. Yelami igolide. Kusho uJehova Sebawothi. Ngamanye amagama uNkulunkulu ufaka ibandla manje kwi-dimension la khona yonke ingcebo yababi izoqoqwa ibuyiselwe kwabalungileyo. That is why alibe ready bandla, alibe ready. Yabona inkolo yakho yokukholwa ingcebo uyichitha ishintshe manje ngoba kudedela ivuselelo yokugcina manje. Le vuselelo yokugcina before ukalulate times kuzokala i-restoration because there will not there will never be later times if the restoration has not started. Yingakho umbhalo weBhayibheli mawuyifunda le ncwadi uqala khuluma eqala ngokuthi izinsuku ezadliwa isikhonyana zizobuya. Ngiyaphinda zizobuya. Zonke insuku ezadliwa isikhonyana kuthathiwe bephansi abekwe phezulu, kuthathiwe bengabonakala. Indlu kaJehova igama layo lizophakanyiswa ney'nkomo zey'ntaba. Yabona uNkulunkulu indlu kaJehova yayiphakamisa. Lento yokuthi umuzi kaNkulunkulu udelelwa ungabonakali, uNkulunkulu uyayiphakamisa indlu kaJehova. Ngiyakhuluma la, uyayiphakamisa uNkulunkulu ibandla ulinyusela kwi-level or kwi-dimension of power. Ngoba lento yokuthi bonke abamamukela wabanika amandla phila amandla kade sawanikwa. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Amen. So this power, it is a kind of power that is more stronger and powerful than any powers. Amen. Yingakho akusafanele kube khona uhlobo lwamandla olusabayo usutholela amandla. Amen. And la mandla belong to those who are born of God. Amen. Hallelujah. Abangazelwe ngenyama nangegazi abazelwe uNkulunkulu. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Ngamanye amagama asivumelana ukuthi the glory of God is available to you 24/7. Amen. Amen. Ngikhulumile izolo ngathi the glory of God is no more a place to go to. But the glory of God now is in the place where we live. Which is our bodies. Our bodies is now carrying the glory of God. I just want to touch few things, then I go away. And there is a different iman bazalwane. Ngeke ibandla libone lenkazimulo uma ngabe lingeyela umngani nomoya ogcwele. Amen. Yengakho into kufanele silungise. Ake silungise indaba kamoya ongcwele ebandleni. Hallelujah. Ibandla lingaku-acknowledge ubu-lordship bukamoya ongcwele. Kuba yibandla lapho inkazimulo lingayiboni. Yingakho lithi iBhayibheli sanibonani bazalwane. Amen. Lithi iBhayibheli egcwele umoya ongcwele awo-ke nishona egcweleni. Hayi indaba zesono. Egcwele umoya ongcwele. Abantu abazoyibona le nkazimulo abazoyibona ivesiwe. Webazalwane abantu abazobe bephila nje umangathi awunayinkazimulo. Hallelujah. Nayinkazimulo. Niyangizwa bazalwane. Ngoba abantu uzothi noma usathane ethi bajejele enhluphekweni ivele iqhume phakathi enhluphekweni. Yingakho kade nemthandazo ayithandazayo ngoba
imthandazo oyithandaza ingenzeka i-abort. Oh, glory to Jesus. Kwakhuluma uJesu wathi ayiLazaro kufanele uyovaya ethuneni baba. Kufanele uyovaya ethuneni uyovaya kwakhe ethuneni ukuthi qala gula. Ata wasinakho unyagula wathi khale sifo ngeke ngisisuse. Esokuba khazimulisa. Hallelujah. So kunezimo ozofakwa kuso ngathi kuyovezwa inkazimulo. Hallelujah. Abanye basazoke behlushwe kanti bayofakwa kwindawo yokuvezwa. Hallelujah. Inkazimulo niyalizwa kodwa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Yabo uyacabanga uLazaro wagula wayithulela uJesu wabikelwa wayithulela. But no. Lokho kokuba kuvezwe inkazimulo wazongena ethuneni nakhona ethuneni waqeda lokuqala waqeda lesibili waqeda lwesine. Kwakuyimaye usuku wathi ke sekuyisikhathi sokuvela. Hallelujah. Wena inkazimulo kulonyaka ka2022 izovela madoda ngisho nangenhlupheko zakho. Hallelujah. Ngisho nangeilimo zakho izothushuka. Hey, bazothi abantu bekubonakala uzokhuluma isonga kaDavida uthi kwamlungela. Hallelujah. Unyaka wenkazimulo lo, unyaka wenkazimulo lo, unyaka wenkazimulo lo. You know, I'm excited in the spirit because unyaka wenkazimulo eveziwe lo, unyaka wenkazimulo of the visible God, unyaka wenkazimulo la uNkulunkulu wethu dala sikhuluma ngayo uzobonakala amehlo, uzobungena esibhedlela uyobona impatient yakho ivele kuvuka amathokozile bona uzongena eteksini kube khona abantu abaphendula ungashumayelanga because is carrying the glory. Your body is carrying the glory. Play more than let the music go up. Play more than that. Play more than that. When mshimba wako uteleka zulu na watu pauletu abatu mabasas sing about that, sing about that, sing about that, sing that. Atupado papeleka bisaite zokuba so nizinja yise sintaka kodwa zitolika zibulo nizinja yiso ezibuye zizumuhluko kodwa itolika zibulo. Shout the cloud. Hallelujah. Abazothi sekwehla izehlo bethi sheshisa sathane sengijaha ukuzoveza. Oh, hallelujah. Hallelujah. Gamagama, raise the level of your expectation. Hallelujah. Aliphakama izinga lokulindela. Hallelujah. Hawu Nkosi yami. Hallelujah. Ngithi mina liphakama izinga lokulindela. Hallelujah. Yebo baba ngiyakhuluma. Weyintombi ngiyakhuluma. Ngithi izinga lokulindela aliphakama. Ngiyabona ulindele kodwa izinga liphakeme. Uyazi-ke liphakama kanjani? Number one, umuntu onezinga eliphakeme ukulindela inkazimulo. Number one, umbona ngokuthi akayiyeki ifasting. Umuntu onezinga eliphakeme lokulindela inkazimulo akakuyeki ukunikela. Umuntu onezinga eliphakeme lokulindela inkazimulo akakuyeki ukuthandaza. Umuntu onezinga eliphakeme lokulindela inkazimulo akakuyeki ukukhonza. Umuntu onezinga eliphakeme lokulindela inkazimulo usebenzisa faith ekhanda enhlamvu yesinapu. Umuntu onezinga eliphakeme Nkosi yami, umuntu onezinga eliphakeme lokulindela inkazimulo ugada ngisho ukukhuluma kwakhe. Athi Jobe, athi shonito wena izokwenziwa. Declare a thing, it shall be established. Athi Jobe sukuma ukakhuluma isimo kodwa khuluma isolution. Athi Paula, let the weak say I'm strong, let the poor
poor say I'm rich. Let the sick say I'm healed. Because Abazelwe, where I praise, Alipana Nisi. Say you say sing a faith. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So, omaskulu manifested glory. Inkazimule visi. Bafowethu ayizubonwa inoma. Zophinda. Masikhuluma nge-manifested glory. A covered power. A glory. Hallelujah. Ayizubonwa inoma ubani. Amen. Izobonwa abantu abalinyusile izi. Lokulindela. Yengakho uJesu uthi uma ukhona uzoyibona. Hallelujah. If you believe, uzoyibona. Ayaya. Sanibona bazalwane. Amen. If we read the Bible, the glory in the Old Testament, it appeared in the cloud. Amen. Those who had a high level of expectation, they saw it. Amen. Bazalwane vuma. Laba babenezinga eliphakeme lokuyibona bayibona yingakho webazalwane. Babehamba beligadile. Ngithi babehamba beligadile. Amen. Kuthoma likelanga nabo bayana. Amen. Kuthoma likelanyakazi. Nabo bayanyakaza. Abantu benkazimulo bahamba begqolozela. Begani kukhese mumo le namphinga badlale. See someone.
wayithatha uNkulunkulu wayifaka efwini. Awusuka nemadoda kuthiwa bayibone kaZulu, kuthiwa bathi-ke sesizoholwa yiyo, izoba ikhampasi yethu, izoba i-navigation, indlela siyazi kodwa ingaziboni yayazi. Tikhatakapataka izula silazi kodwa ingaziboni yayazi. Ujesa silazi kodwa ingaziboni yayazi. Athulile abantu babelakhe sifuna believe. Thola thimalima nabo bathi siyama, babuza abanye bathi simele, bathi laba aya uliboni limini. Kuthiwa babonakala sebehamba, babuza bathi nihambelani manje, bathi awuliboni. Awuliboni ufumela ukukhoza ngalimo. Awuliboni bathi ngempela bwana mina amen sino amen. Awuliboni namanje ngiyabizwa ngiyanyakaza abanye, ngiyanyakaza abagulayo bayaphilisa, abanye mithwalo iyaphuma. Awuboni yini? Visible power of God. Kuthiwa yafika ikazimulo, yafika ngefu. Abanezinga eliphakeme lokuyilinde bayibone ikazimulo. Namanje na abanezinga eliphakeme bayayibona. Isuke enithandile iyoyifihla entuthwini. Yilo baba. Obasalwana iyoyifihla entuthwini. Bethi abantu this is a smoke, kodwa abanezinga eliphakeme bethi akuyona intuthu. Uhlobo lwentuthu olungakhethani, kodwa uhlobo lwentuthu oluveza uNkulunkulu. Yayibisuka pastor, isuka entuthwini ivela ifihla emlilweni. Babalekela umlilo uMoses asondele kuwo. Kuthiwa
ngifuna ukushumayela kodwa sengidabile. Kodwa imali bese ngiphuzile. Ngiyafuna ukushumayela kushumayeleni manje. This thing is too much, my job. This thing is too much.
is not a feeling. Let me say it again. The glory of God is not a feeling. But the glory of God is the experience. Yeah. So if we are saying, walk with a manifested glory, as he should have an echo, so have we Yeah. but he said, take this experience and live with it. Hallelujah. Izohamba endleleni kumangaza. Kumbona utheni uJesu. Lezi sibonakaliso nalezi mangaliso zabalandela. Yeah. Abakholwayo. Imangalisa iveli ngokuzizwa. Kodwa zaba ivela lendleleni ngenxa ngoba harvest yokholo. So inkazimula kuyona into othi ngithe ngisukuma no, it's not a feeling. But the glory of God is the spiritual tsunami. So as you walk, you are a tsunami. Izohamba ilimhlola hlobo. Yengakho inkazimula kaJehova awukwazi ukuyikrema ukuthi isebenza kanje. Ngoba ihlala imangaza every day. Awukwazi ukuthi isebenze mengabe ngenze kanje no ngoba ihlala imangaza every day. Ukubona it's a weight of God in me. It's a power of God in me. So when God looks at you, he does not see a member of AFM, but he sees a vessel that is going to carry the glory. You are like those pots that were outside the hall, which were carrying insila yamajuda owathi uJesu athathwe zona. Amen. Zigcwaliswe ngamanzi seyichicime kanti uJesu sefuna ithwala inkazimula. Uma ngabe iBhayibheli lithi ngafuna umuntu ozoba esikhaleni ngamagama, ngafuna umuntu ozothwala inkazimula. Hallelujah. uJesu ehlangana nesifebe saseSamariya emthonjeni akabonanga isifebe, wabona isitsha. Amen. Congratulations, you are born again. Amen. Awuphuma endabeni zesonto manje. Uma ngabe uNkulunkulu ebona wena ubona itransport ezohambisa inkazimula. Amen. Yake Nkosi yangisa eEastern Cape kwenye indawo okuthiwa iseButterworth kuCentane. Yathi Nkosi go there for 7 days. I knew no one there. Yathi Nkosi go there for 7 days. Ngathi mafikela komunye umuzi. Kanti Nkosi ifuna ukuletha inkazimula kuCentane ukuze kuphenduke omunye umama oseqede imizi yaleya ndawo. Kwakugcwele kanje ngathi mamsukuma nje wathi uNkulunkulu nangu umama engithume yena. Ngaya kuyena ngathi mama kuthiwa uthunywe kuwe. Washayela phansi. Wathi mevuka lapho wathi ngicela uJesu wakho. Weza phambili ngamenza isisinner's prayer ngamqeda ngambeka izandla washayela phansi again. Ekseni ngabo 5 wafika la engihlala khona. Wathi ngehlulile into yakho. Umuntu nje bethuzekile beqinisile. Amen. Mina oseqeda abanomsana balendawo. Ubaqede ngani mama?
inebhodlela elibi. Wahamba lo mama wayolanda zonke lezi zinto wabuya nazo ngayishisa. Uthe sekuyishisile ngathi wathi lo mama angazi-ke lokhu-ke uzokwazi nokushisa. Ngathi mina yini leyo mama? Wathi lo mama yimpundulo. Ngathi wathi khona isekhaya iwardrobe. Ngathi angiyilande mama. Wathi uSathane uzofela la. Ngathi ngeke ngisuse KZN ikhazimula izongibulalela. Wabuya lo mama ubuya lebhodlela elincane ithi impundulo wathi nansi. Athi yona le mama wathi yona. Sayifaka emlilweni. Kwaphela 25 liter about 4. Ayishito. I had to pray and call the God of my glory. Nkulunkulu wenkazimulo. Ngeke ngibuyele KZN kusale inkazimulo yabathakathi. Sayishaya. Bayingabizwa omunye umfundisi uNomalo la. Ebesiyithendela ngakonkosi. Bayenza imanga inkazimulo igcwele indawo. Oh, glory to Jesus. So uNkulunkulu mebona wena ubona i-transport. Leta idinge amandla akho, ayidinge imfundo, idinga nje availability. Amen. Baba, sengikhulumile izwi lakho. Amen. Ngicela ungigeze, ngicela ungasusi, ngicela ukungana. Amen. Ngegama likaJesu. Carry the glory. Avail yourself. Emva kwePasika, I'm coming back. Iyashifa. Hallelujah. Hey. Sizoshumela ngathi siyafa. Hey. Sizoshumela singenankinga ngoba sizobe sisebenza ngaphansi kwefu. Njengoba ngikhuluma nawe nje already isitholakele imphefumulo besiyidingayo. Amen. Kube inkazimulo ilungisile yonke. Amen. Ubani othi ngiyawadinga la manje, ngiyayidinga le nkazimulo. Ngiyayidinga le nkazimulo. Ngiyayidinga le nkazimulo. Amen. Ayihambe ngami le nkazimulo. Bose ungasweli umuntu ozohambisa ngayo inkazimulo yakho. Awubazalwane ngibuza othi ngiyayidinga le nkazimulo. Uma ngabe khona ke sela phambili kukhuleke naye ngihamba nje. Sengi Sima ngenyawo sakho. Sengi abantu bathwele amadimoni abalala ebusuku bayaqinwa, abantu bathwele imimoya, bathwele yonke into. Ngicela wena nje uyikhethele ukuthwala inkazimulo. Hayi ngifuna ukuyisulela kuwe lento bese ngiyahamba suke lapho khona uze phambili. Kanjani kanti abantu balapha madoda? Something away. Come on, now, see your father. Paka msisa sana.
alinyuka izinga, alinyuka izinga. Izinga lokuyifuna, izinga lokufuna ukuyibona alinyuka.